Ibhalwa la Emperor Haile Selassie. Jah Rastafari. Let the lions of Zion come back and rise again. We praise on the Most High, Selassie and Empress Miniai. Jah Rastafari. Sila. Mshaleni isandla enkulu kakhulu. Irasta langakini liyakwazi ukwenza kanje. Hayi, kufundile. Ngiyafunda every day. Thank you very much, my sister. Sizocela ukuthi ke ubaba uMlondo azo recognize abefundisi. Baba uMlondo, sondela uzo recognize abefundisi. Sinabefundisi abasuke eGoli, sinabefundisi abasuke eKZN, sinabefundisi bakhona la kaMhlabuyalingana. Uzo recognize nje abefundisi. Sondela, baba uMlondo. Sondela, baba. Oh, okay. Ubaba uMlondo akekho, ubaba umele amaNazarethi. Amen. Sondela, baba. Ngizokubona kodwa. Ngiyathobeka, ngiyakhuleka Nxamalala ebukhosini, ngiyakhuleka bakwaTembe, ngiyakhuleka kupholi bonke obukhona. Ngibingelele ama-MK amahle egameni lenkosi yethu uNyazi lwezulu. Amen. Hayi, hayibo, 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 cha, akushiwo encekwini kanjalo ukuthi uyingcwele. Umoya oyingcwele usonyazini kuphela. Kithi nje sithi amen bese siyayibamba. Thixo, Thixo mkhulu, ikhulu lawo moya wa umoya wami ke Thixo.